Malikhethe futhi iGumgedlela inkosi enkulu uBhombe lesitimela samampondo baba mkhulu omkhulu phakathi ame. Indlala iqale phansi kuso isidlo sakwaZulu eNatali kuze kuyoshaya khona phela eFree State naseTransvaal. Nakuzo zonke izizwe ezakhele yona i-Orange Free State neTransvaal, eLimpopo, Mpumalanga, kufike koMnambithi koNquthu koVryheid kulanjiwe yonke leyo ndawo. Abanye abanawo nemizi yokuhlala ngenxa yawo kuba bathelwe ngamachaphazelo ayo impi yamaNgisi. Ukudla akukho, uma ukubona nje ummbila usukubona ubaba nomama ngoba amasimu phela ashile onke eshiswa yiwo amaNgisi. Ewashisela ukuthi enzela ibhunu phela lingatholi nomncane uhlamvu ngoba amabhunu phela ayesephenduke amagerilla. Esebenzisa ubuchule bawo phela amagerilla ngokwezempi ukuthi akunyonyobele ebusuku kushaye ngenhlamba. Ungqondongqondo wawo amaNgisi uLord Kitchener lona owaqhamuka nalo phela leli cebo wayilandelwe khona lokho elandwa le ngaphezulu eBritain enamaqhinga anesihluku phakathi. Baze bawakhulula phela nawo amabhunu ayekade boshwe khona eSt Helena ngazo izingxoxo zoxolo bambisana ukuze phela kutholakale wona lo mnotho waseSouth Africa. Lamachaphazelo endlala ayekhona phela nakulo lelizwe lakhona eHarrismith lapho kufihlwe khona yena umsindisi. Ngenhlanhla yokuthi phela babesebenza kulo kwelinye leplazi leli ababehlala kulo babethola okusanhlamvana. Phela lempi yamaNgisi nawo amabhunu yayibizwa ngayo impi yomhlaba, kanye nayo futhi impi yasesandlwana yayibizwa ngayo phela impi yomhlaba ngoba phela kwakungamazwe amaningi ahlangene ayingaphezulu kweshumi ezohlasela isizwe samaZulu empini yasesandlwana. Phela amaNgisi ayingahlasele sonke isizwe sase-South Africa, kodwa empini yasesandlwana ayelwa nesizwe esisodwa esihlala kwisifundazwe esisodwa sakwaZulu osubizwa ngeZululand. Ngenxa yokuhlukanisa amaNgisi esethathe phela iNatali yangena ngaphansi kwayo iBritish colony esibizwa ngayo iCape of Good Hope. Nakhona kuyo impi yamaNgisi namabhunu kwakuyiwo futhi amazwe lawa ekade efikile kuyo impi yasesandlwana ayemaningi engaphezulu kweshumi ezohlasela isizwe samabhunu. Impi yamazwe omhlaba ehlasela iqeqebana lesizwe esisodwa sasihlala e-Orange Free State naseTransvaal, isizwe samabhunu. Anqoba amabhunu izikhawu eziningi enqoba wona amaNgisi lawa ekubeni amaNgisi ayemaningi kakhulu. Ngenxa yokuthi phela amabhunu lawa ayenoNkulunkulu ngaso lesasikhathi elwa lempi namaNgisi. Uye phela loya nkulunkulu elikhulume ngaye iGumgedlela ofike waveza inkungu emboza wona phela amabhunu. Lokhu ngamaNgisi kwase kusala uba lazitika ibhunu ngamaNgisi kwaba ubuginqiginqi ngoba phela amabhunu esibalo sawo sesisonke sasibalelwa kuwo 70,000 ngenxa yabantu abamnyama ababelekelela amabhunu ababe u10,000 kwase kuphuma u70. Kahle kahle amabhunu ayeyu60,000 bese kuthi amaNgisi wona ayewu400,000 aselekelelwa izizwe zabantu abamnyama ezabalelwa ku100,000. Agcina amaNgisi esewu500,000 aze agcina enqobile amaNgisi ngenxa yokuthi kwase kukhona abantu abamnyama laba phela abanoNkulunkulu. uNkulunkulu wabalelele abantu abamnyama uma bethi bona ezweni labo bafuna ukuzogqilazwa iNgisi laseBritain. Ingakho-ke amabhunu agcine eshayiwe kule yampi ngoba phela uNkulunkulu ulalela umuntu omnyama ukuthi yini le ayifunayo. Njengoba lichazile iGumgedlela ukuthi ibhunu leli lalethwe uye uNkulunkulu lazama ngayo yonke indlela ibhunu ukusebenzisana naye umuntu omnyama, kodwa umuntu omnyama wayelivimba ibhunu njengoba ibhunu lakwazi ukulekelela yona inkosi uDinizulu. Ngesikhathi phela uDinizulu esosizini ehlushwa kuye uZibhebhu kanye namaNgisi. Lelo bhunu phela kwakuyiso lesi siqhwaga ekuthiwa uLouis Botha
esasumholi wawo amaBhunu. Lesi sikhwaga esiwuLouis Botha phela yiso esaqala ukulwa impi yamakhanda, silwa nawo amaNgisi nangalesiya sikhathi beyolanda inqola yelinye iBhunu edliwe yiwo amaNgisi eseyifake endalini. Lapha aqhamuka khona uLouis Botha ehamba nalo iqembu lakhe lamaBhunu ngamahashi, wahlwanyela isibhamu emoyeni, kwahlakazeka umhlangano wamaNgisi ethi azama ukudayisa ngenqola yeBhunu. Afika ithatha leyo nqola yamaBhunu ayibuyisela kuleli Bhunu leplazi elaselidlelwe le nqola, idliwa yizo lezi zigebengu ezingamaNgisi, lezi ezithandwa kuye lo muntu omnyama. Okuze kube yimanje usaqhubeka futhi lo muntu omnyama ngokulekelela lona iNgisi njengoba ajoyina amaqembu epolitiki alo leli Ngisi elilwela ukuthi lilawule wona amazwe ethu ase-Afrika. Njengoba nawo amaBhunu agcine phela esedayise ne-order ahlukana phakathi, kwaba khona iqembu lamaBhunu ahamba namaNgisi leli elichazile ngalo iGedlela. AmaBhunu phela ahlala eCape Town, amaBhunu aseStellenbosch. Phela amaBhunu angempela yiwo lawaya athi uma ebona ukuthi iNgisi lihlakaniphe kakhulu, liyiqile lizikhotha emhlane ngoba selithathe abantu abamnyama lasebenza ngabo imisebenzi yalo. Njengoba ngawo 1994 kwakungena lona iNgisi lizophatha izwe kodwa lisebenzisa umuntu omnyama. Kwase kukhohliswa abantu kwathiwa inkululeko yabantu abamnyama, kanti cha bo, inkululeko yamaNgisi. Ukuze kuzodliwa wonke umhlaba wabantu abamnyama, kudliwe nayo iNgonyama Trust, kufakwe naye uPhungukani Mazulu lona phela okwakuthiwa ingculaza, ukuze abantu bengaqhubeki, kuvalwe nesithembu ukuze abantu bengazalani, bese kuguqulwa amadoda ukuthi athandane odwa ukuze kube uPhungukani Mazulu. Kuphinde kukhishwe nazo izingane eziswini zisezincane ukuze kube uPhungukani Mazulu. Kuphinde kuvalwe nazo izibeletho lezi, abantu besifazane bazale 1 na 2 abantwana ukuze kube uPhungukani ma-Afrika. Bese nabo abantu besifazane bethandane bodwa ukuze kube uPhungukani maMpondo. Ebese onke amadoda athathwe ayofuywa phela ezimayini, amanye aboshiwe asemajele, asephenduke amakhosikazi amanye amadoda ejele ukuze kube uPhungukani zizwe nonke. Bese kusala zona izisebenzi ezingamamenemene phela ezisebenzela wona amaNgisi, lezi kokuthiwa ngamadube esandlwana ngalesiya sikhathi sempi yasesandlwana. Yizo phela lezi ezingosopolitiki sezivele obala manje njengoba sezize zahlangana nawo phela amaNgisi. Phela labo sopolitiki bonke bafundiswe yibo labaNgisi, abanye babo baze bahamba bayohlala kuwo amazwe abo, njengoba naye umholi wayo epolitiki okwakuthiwa u-Oliver Tambo wayenomuzi khona e-England. Ngaso phela isikhathi lesi sasithi isikhathi sencindezelo, kodwa ngenxa yokuthi abantu abamnyama kababoni emehlweni babehlabelela ingoma ethi lo mholi wezepolitiki usehlathini uqeqesha amajoni ekubeni ehlezi e-England kamnandi nabantwana bakhe. Ehleli kulo izwe likaQueen, ehleli nawo phela amaNgisi lawa alawula i-Afrika. Yikho kanye lokho kwenza iBhunu ligcine seliyozithengela indawo elayibiza ngokuthi i-Orena, layohlala khona, layoziphilela khona, laba nemali yalo engasafani nemali yase-South Africa. Lokho lakwenza ngayo u-1993. Ngalesi sikhathi-ke izwe selizophathwa yilamabhoyi amaNgisi. Lathi iBhunu ayikho lento, kungcono mina ngoyithengela indawo eyiplazi ngihlale khona nabantu abami ngiziphilele impilo yami ngedwa. Kuyimanje amaBhunu asaphinde athenga enye indawo ebizwa ngokuthi i-Eden, enzela ukuphila uhulumeni wawo ozimele, hayi ukuthi uhulumeni othundwe yiyo iBritain. Njengoba namanje isizwe sabantu abamnyama sisaziqhenya ngezindawo ezihlala kuzo ezibizwa ngamagama amasosha awo amaNgisi ayebulala obabamkhulu bethu, Melmoth Osborne, Benjamin Stenger, Sergeant Pomeroy, Sergeant Bulwer namanye amaningi laguqa apha kuphedla mzulu amafutha omkhofu 20 nesuka phakathi. Amen.